Bikelela phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ezindabeni zemfezeko mbethi igama lami-ke umfezeko Ntuthunga Khumalo bathi ilasbona amagobede. Abantu mhlawumbe usemusha kuleli khasi nizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ungilandela ey'nkundleni zokuxhumana kuhlukahlukana kwazo ku-Facebook @Fezeka ilasbona amagobede, ku-TikTok @Mfezeko_162 kanjalo ku-Instagram. Wezingane zakwethu uvutha ngabasela umzali womfundo oshayisa uthisha ngemoto waphuka esemagcekeni esikole ngomsombuluko ekuseni. Umnumzane Mandla Khuzwayo uthi indodakazi yakhe eneminyaka engu-16 ubudala efunda ugrade 7 e-Avoca Primary School e-Avoca eThekwini ulinyazwe ngemoto uthisha wesifazane oyishayise yaphuka yaphuthunyiswa esibhedlela ngaso leso sikhathi. Khuzwayo utheka ukubanga kakhulu ukuthi-ke lo thisha wesifazane akakaze akhombise okuncane ukuzisola ngalesi sigameko. Akanandaba nokuthi ulimaze ingane encane nje lo muntu iyamthusa indlela enza ngayo mangathi-ke akukho nhlobo okwenzekile. Uchaza umzali uthe-ke abakutholile ukuthi uthisha uhlehlele umfundi ngemuva kwemoto. Okuwaxaka kakhulu ukuthi-ke kungani pho lo thisha engaxhumani nomndeni ukubuza ukuthi-ke udingani njengoba elimele kanjena umfundi. Kumele-ke kwenziwa yibona sengathi-ke le ngane ilinyazwe yibona. Uveze ukuthi kuyabaxaka ukuthi umfundi angalimala ngomsombuluko, kodwa kuze kube namhlanje lutho ukubaxhuma njengomndeni. Ngokusho kwakhe lokhu kuveza ukuthi ngokusobala ukuthi uthisha ungumuntu onjani. Kuyacaca ukuthi-ke lapha babhekene nokuthi-ke umuntu ongenandaba nempilo yezingane zabo. Okubuhlungu ukuthi-ke bayasiza njengezingane ukuthi esikoleni bathi baphephile futhi banabazali uma bahleli nothisha. Kuyacaca kodwa ukuthi-ke empeleni basuke bazikhohlisa nje. Kuchaza umzali wengane echaza ngendlela alimale ngayo umfundi uthe uphukile emlenzeni, kuyimanje uhamba ngezinduku. Uncoma uthisha omkhulu wathi-ke uzwe kwaba uyena okhombisa ukuthi nokuzwelana kwabo njengomndeni. Uthena uyena uthisha omkhulu ezowaveza ukuthi umfundi uzomphasisa nokumele akame kancane esikoleni njengoba-ke uyalulama ukuze kube ukuthi uyalulama ngokugcwele. Usho kanjena nje lokhu Khuzwayo uthi-ke kubasizile njengoba uveza ukuthi usezihlungwini umfundi. Uthe ukubakhathaza kakhulu ukuthi-ke ubonakala ethukile kakhulu selokwenzeke lesi sigameko. Uveza ukuthi udadewabo umfundi omncane olimele useyasaba manje ukuya esikoleni. Uthi usaba ukuthi uthisha uzomshayisa ngemoto, naye uyabona ukuthi-ke ukuthi inkulu kangakanani inkinga asebafake kuyona njengomndeni. Okhulumela umnyango wezemfundo waZulu-Natal umnumzane Muzi Mahlambu uthe-ke bazoxhumana nomhloli kanye nothisha omkhulu ukuthola kabanzi ngomnyombo wodaba. Uthe-ke bakhathaza ukulimala komfundi wathi kodwa-ke abakholwa ukuthi uthisha lokhu bengakwenza ngenhloso. Uchaza ukuthi akekho uthisha ongamane avuke ekuseni aze esikoleni abophuka ukuthi-ke kunomfundi oyedwa azomlimaza ngemoto yakhe. Esimeni esifana nalesi abanye baye bakhuthaza ukuthi uthisha axhumane nomndeni aphinde alekelele ngezinye izindleko angakwazi ukuthi enze kanjalo. Ukhulumela amaphoyisa aZulu-Natal uLettin Collins Paul Mogwaza usiqinisekisile isigameko ukuthi amaphoyisa aseGreenwood Park aphenye icala lobudedengu ngemuva kokuthi uthisha limaze umfundi ngemoto esikoleni.